Let's give Jesus the hand of praise. Mighty, mighty, mighty Jesus. Bangcwele ekuseni, I am here to introduce the man of God that God has anointed for this service to share the word of God with us. Hallelujah. He is a born again child of God, washed in the blood of the Lamb, saved by grace. Hallelujah. He was born in KwaNongoma and he has a royal blood. He's from the family of KwaMandlakazi. Hallelujah. He is married to his beautiful wife, uNdlunkulu, by the name of Lungile Zulu. And God has blessed them with two children in their marriage, a girl and a boy. He is serving under the umbrella of the Assemblies of God, back to God. Therefore, is a man that has a vision to equip the saints in the body of Christ to discover their ministries and calling. Currently, he is pastoring a church at Eshowe under the Assemblies of God in KwaZulu-Natal or Zululand region. Brethren, let us put our hands together as we welcome on the podium the Apostle Sifiso Zulu in the name of Jesus. Hallelujah. Man of God, let the Holy Spirit use you the way He wants to use you. As you minister, let the anointing of God be upon you. Speak the heart of God without any fear or favor. This is the church of the living God. Guide, rebuke in Jesus' mighty name. Amen. God bless you. Thank you so much. We may be seated. Let me greet all the saints in the most wonderful name of our Lord and Savior Jesus Christ. Especially the man of God, Malusi wethu, no mama uXabash, sibingelele ubuholi bonke be local church yalapha ePotter's House, sibingelele nabefundisi nje bonke abakhona and the young people. Siyafisa kuba ke sibonge kakhulu enkosini. Ever since we came here on Friday, sizwele kakhulu ukuba uNkulunkulu ukhona kule ndawo and sibonge kakhulu i-hospitality welcoming esiyitholile. Siyafisa ukusho ukuthi as we are preparing our way back home, sihlale kahle kakhulu bathandekayo ngendlela emangalisayo and siyathandaza ukuthi uNkulunkulu aqhubeke awukhulise umsebenzi awuqale kule ndawo and all the projects aqhubekayo, even the building project. We pray. Ukuthi uNkulunkulu athi give more grace and favor to finish up everything, because we are living in a season where we are expecting the great harvest of souls. Amen. So siyambonga uNkulunkulu kakhulu. Bengithi ke uNdlunkulu uzobingelela abazalwane, kodwa manje uyagodola. Amen. Siyabonga kakhulu, bathandeka. Without any waste of time, we are going to read the word of God. Ngiyafisa uba mhlambe umuntu a-emphasize lezi zinto ezibalulekile. UNkulunkulu uNkulunkulu wama season and is always progressive. And even the word that we are reading every day, it's a progressive revelation. UNkulunkulu ke kuwo onke ama generation unayo into yokuthi amane azambula in a new way. In the book of Hebrews chapter 1 verse number 1 and 2, the Bible says uNkulunkulu ukhulumile emandulo ngeyindlela eziningi nangabaprofeti, kodwa in these days ukhulume kithi ngendodana yakhe enguJesu Kristu, which means each and every generation has got a now word, izwi lesikhathi. Alibonge igama lenkosi. Beginning from the Old Testament, indlela uNkulunkulu azembule ngayo kuma generations ibingafani. Indlela amuve ngayo noAbraham, indlela amuve ngayo koMoses, Joshua, it was not the same. Praise God. Iplan kaThixo imana i-unfoldwa. Whenever God deals with man, iplan yakhe is progressive, i-unfoldwa from time to time. Sisesikhathini ke sokugcina la uNkulunkulu has given us many promises of revival and visitation. And ayikho into ebaluleke ukuthi njengebandla sibe ne ability to discern the seasons of God, because leyo nto it will help us to be well aligned. It affects even our programs, the way we do things. Amen. Because ama programs ethu are bound to change if we are willing to accommodate a new move of God. Ama methods esiwamisile nama systems to run the church keep on changing ebandleni that moves as God moves. We don't use the old wine skin while God is pouring a new wine. Glory to God. So ke iBhayibheli likubekile ukuthi the last days will be the days where we will see a mighty outpouring of the Spirit of God upon all flesh. Amen. And insuku zokugcina also will be times of refreshing, times of spiritual renewal. There are two things ezizokwenzeka before rapture. IBhayibheli likhuluma about times of refreshing in the book of Acts chapter 3, verse number 19. "Repent therefore, so that your sins may be blotted out, so the times of refreshing will come from the presence of the Lord." Amen. So those times are times of revival, are times of spiritual renewal. UNkulunkulu la ehambela khona ibandla elirefresha, eliprepare for a season of restoration before rapture. Then uverse number 21 ukhuluma ngendaba yokuthi heaven will keep Jesus. Jesus will remain in heaven until the full restoration of all things. Okusho ukuthi izulu lizomgcina uJesu. Ngithanda isiZulu. IsiZulu sithi, isiZulu, heaven will keep Jesus. Till the full restoration of all things. Okusho ukuthi what will delay Jesus to come back again is a process of restoration to the church. So uJesu ngeke abuyele ibandla elikulesi simo esikusona. The church will be fully restored before rapture. Amen. Will be fully restored. Ngeke uJesu abuyele ibandla eli powerless. Ibandla lizohlwithwa selihlonishiwe emhlabeni. So times of restoration precedes times where God will rapture his church. Lizohlwithwa ibandla in full glory. Njengoba uPaul ethi uyashisekela ukuba asendisele kuKristu siyintombi emhlophe without wrinkles. Glory to Jesus. Now uMoya oyiNgcwele is busy ebandleni preparing the bride. That is why iqiniso must come back to the church. Elihambela lahleka abantu bacompromise sangena entweni yokuthi ibandla silimotivate singalishumayezi. That is why abantu banamhlanje abasindiswa. They just join, they feel good to be among us, they are not converted, they are not repented. This is the house of God, a pillar and the foundation of truth. Sanibonani. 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 The church is a spiritual body of Christ. It is not a denomination. It is not an institution. It is an organism, something that is full of life, that is expected to grow and take shape from time to time. Lizalwe ngomoya, asho sonke. Livele esibelethweni sikamoya. Yes. The devil must know that. This is a supernatural church. The outpouring of the Holy Spirit during the day of Pentecost, that was a formal establishment of the church. Without the Holy Spirit, you don't have a church. Without the Holy Spirit, we don't have the church. Noma selizelwe selikhona, it cannot function effectively. It cannot fulfill its calling and commission without the Holy Spirit. Uyena esishiwe naye bathandekayo. That is why uNkulunkulu ubuyisa back it doctrine of the Holy Spirit in the church. Ngoba ngaphandle kaMoya oyiNgcwele we remain a monument. Eh? Kube history ukuthi uNkulunkulu wakwamuva phakathi kwethu. Sixoxa indaba ukuthi bake baphila abantu but abasaphili manje. Unfortunately, these movements, Assemblies of God, Faith Mission, Full Gospel, were founded on a right foundation. Sahamba sayilahla thina endleleni. Kodwa the founders of these movement in their mind ibingekho into yokucawa. Alibonge igama lenkosi. It was all about advancing the kingdom of God. Praise the Lord. Praise the Lord. Praise the Lord. Praise the Lord. The church must be reminded ngoba siphila esikhathini se-restoration. Alibonge igama lenkosi. Must be reminded. Glory to God. And today bathandekayo bami enkosini ngifisa ukuthi ke sikhulume ngale ndaba. We are trying to wrap up. Um We have been speaking about the importance of the baptism of the Holy Spirit. Ukuthi akwanele ukuthi abantu babe khona ebandleni kodwa bengayazi indaba, bengenayo experience yePentecost. Alibonke igama likaJesu. Bengenayo experience yePentecost. Uthi uthe uJesu bafundi bakhe, "Hlalani emzini. Don't do anything. Don't do anything." Praise God. Up until you are clothed with power. Wonke umuntu ozelwe kabusha osendlini kaNkulunkulu must have a Pentecostal experience. Alibonge igama leNkosi. According to the scriptures, you don't qualify to serve us without this experience. Even in the Old Testament, you will see the shadow of what God was about to do in New Testament. Ethempelini, kwitabernacle, abapristi bekumele ukuthi babe nesembatho, babe nengubo abayembethe ehlukile kwabanye. Isembatho sobupriest. Ebesikhuluma about i-priesthood of all believers according to the New Testament. Nikhona abathandekayo? Awuphelele as a priest ungambathisiwe. Bonke abantu abazikhonza endlini kaNkulunkulu banengubo. Awukwazi ukulikhonza ibandla ungembethe. Uyembathwa. Kuyembathwa, kuyembathwa. Sinengubo esiyinikeziwe. Ijazi lePentecost. Kuyezwakala bathandekayo, balembatha kwabakanye oPeter bashumayela and they won 3000 souls ngemessage eyi-1 ngosuku oluyi-1 because ibandla line-impact ngenxa yamandla kaMoya Engcwele. Ibandla li-effective ngenxa yamandla kaMoya Engcwele. Nikhona abathandekayo? Isizini yamandla lena, isizini yamandla. Without power bayadivert abantu bekuma-evil altars because isizini demand amandla, isizini demand amandla. Ama-challenges esikhathi esikusona, we cannot make it without the power. Konakele abantu, kuyenzeka basindiswe bangayitholi i-deliverance, basikhonze be-possessed because there is no power in the house. You must be delivered. You must be free from any spiritual bondage. Glory to Jesus. Even before you can serve the church, you must be sin free. Kuyezwakala abathandekayo? Kuyezwakala na? You must be free. Kuyenzeka ke abantu uthola ukuthi bayangena basindiswe kodwa manje bangayitholi i-deliverance because of the lack of power. Glory to God. Lack of power. Miningi imimoya ekhona esikhathini esikusona. Nikhona abathandekayo? Moya wobungoma nemimoya nje yamasonto esisindiswa sivela kuyona. Do you know ukuthi amasonto anemimoya yawo? Nikhona abathandekayo? Yeah, kufanele ukuthi uma usindisiwe uma ufika lapha uyiphalaze yonke leyo moya before uzoserve. Ngoba abanye bazorelease ama-prophecies, barelease ngeminye imimoya, hhayi ngomoya engcwele. Ngoba bazange bayithole i-deliverance. Khona imimoya amasonto anayo. Kuyetho kuyezwa abathandekayo okufanele ukuthi abantu babesindiswa babe completely delivered. Moya wobungoma, moya wobugays and lesbians. Those are spirits. Are very stubborn because they are from the waters. Awekho amadimoni astubborn njengamadimoni avele emanzini. Water spirits are very stubborn. Is where we see i-fornication, i-fornication ivela lapha ya ma-water spirit, water kingdom. All these gays and lesbianism is from the waters. Thanda man. Thanda man. This is a house of deliverance. This is a house of transformation. Bazofika benjalo, we welcome them. But they must not remain like that. Ngoba bazoze baseve bengekho delivered, bafake lo moya ebandleni. Nikhona kodwa? Nikhona ngempela bazalwane? Siphila kuleyo season and we must not compromise the truth. Alibonge igama likaJesu. Indlu yamandla le. Alibonge igama lenkosi. Now kubekekile enhlizweni yami ukuthi sithi emphasize importance ye operation of gifts. Praise God. Mayikhona ungasifundela 1 Corinthians chapter 12 verse number 1, 4 and 6. Okay, we will read from the screen. 1 Corinthians chapter 12.